And nansi into engifuna ukuyitshela ama-MK amahle, ma-MK. Si-happy impela ngokufika kaNdlozi, nami ngijabulile. UNdlozi is powerful, yes. But fanele nimbeke amehlo ukuthi uze ngani, ngoba niyayazi le ndaba yase-South Africa nabantu abanikezwa abelungu imali ukuthi hamba wena uyobajoyina ube nabo, ngoba phela uhamba nenyoka. Fanele abe seduze kwena umuntu ozonichitha, fanele abe seduze kwena umuntu ozofaka upoison kulo Nxamalala. Kumele nimbheke naye uNdlozi lo ukuthi uze kanjani. UNxamalala angasondeli nje, angathathi nanoma yini okwamanje, ngoba siyabazi e-America. Nangu uRamaphosa waqhamuka sekuyindoda ephethe ama-umbrella, ngathi uzophihliza umbutho we-ANC. Hhayi, namhlanje ngizonitshela impela, we are happy. Yes, Floyd, welcome. Sijabulile impela njengama-MK, kodwa sikubeke amehlo, sikubeka amehlo uze ungaphinde kube lo Ramaphosa phakathi kwe-MK. Simsusile uKhumalo, kwavele kwasuka u-vice president we-EFF wazojoyina u-MK. Ma-MK, nize ningalali, sizwana. We are happy, yes, but mbhekeni, nimbeka amehlo ukuthi wenzani, nobani, kuphi, uthatha ama-calls kanjani, uya kuphi, ngoba naye lo kungenzeka kube uRamaphosa. Kunini sasenziwe ilimi emhlabeni laba belungu laba se-America bebhokroza imali? People bahlulekile ukuthenga uKhumalo. Imali eSouth Africa iyasebenza. Vukani ma-South African, vukani ma-MK. Welcome, Dlozi, kodwa sikubeka amehlo ukuthi ungabe uRamaphosa kuthina one day, ungabi izambane elibolileyo. Sifuna umhlaba, Floyd, asifune sell out, asifune umuntu ozosivuka esiswini njengotshwala. Sizwana ma-MK, amehlo abeso mayethi nithi, mayethi nithi till nize nimethembe, till MK iphumelele ilide le-country, sitho umhlaba wethu isweni izodedelwa igazi. Okwamanje no, wonke umuntu ozayo mbeke namehlo. Ayibe njalo nje ma-MK, impela nje ayibe njalo. Vikelani uNxamalala, uNxamalala, ma-MK amahle, please. Angisho ukuthi uFloyd angaba njalo, kodwa imali ingamshintsha, imali iyamshintsha umuntu, ngoba bengamthembisa iy'nkulu izumbulu lezi, hamba ubajoyine kuze ube nakubahlali bumper to bumper. Please don't sleep. Viva Mkhonto, viva! We are in a war. Kahle kahle, we are in a war. We need our land, we need our economy. Kade inyoka nyoka, ngoba imali iyasebenza kulaba le America yakhona, uze i-political party yethu iphihlize kusetshenziswa one of our own. Maye ngekho uqhamuka from nowhere azosijoyina, sovulana amehlo ke, ingane zakwethu. Ngiyaphela lapho.